Hi kids! Wow! The last few weeks have been amazing with all our guests and visitors. We're excited to spend today with you and see all that the service holds for us. Right now, it's dance party time with Jesus. Let's praise and worship. Ladies and gentlemen, funny man Dan. Whoa, what is that, Dan? It's the Beatbox 4000. Oh, hey, I think we need some bass. Whoa, where's that coming from? It's the Bassman 7000. That's amazing, but not as good as a Guitar 6 Junit. Whoa! But there's one problem, Dave. What? There's nothing for us to do. Well, we've got harmony and rhythm. What we need is some melody. Try this. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. This is so much fun. What should we call this phenomenon?
Psalm 98 verse 4 says, "Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a loud noise and rejoice and sing praise." Aha! So this is praise? Exactly. Come on, everybody. Make a crazy, crazy, joyful noise. A wacky, silly, funny sound that you enjoy. Make a crazy, crazy, joyful noise. So everybody knows that you're praising the Lord. So you're telling me, even if I make crazy noises, that can be praise? Yeah. Even as crazy as this? But what if I did this? Make a crazy, crazy, joyful noise. A wacky, silly, funny sound that you enjoy. Make a crazy, crazy, joyful noise. So everybody knows that you're praising the Lord. Make a crazy, crazy, joyful noise. A wacky, silly, funny sound that you enjoy. Make a crazy, crazy, joyful noise. So everybody knows that you're praising the Lord. Make a crazy, crazy, joyful noise. A wacky, silly, funny sound that you enjoy. Make a crazy, crazy, joyful noise. So everybody knows that you're praising the Lord. Sanibonani. I-memory verse yethu itholakala ku-Genesis 9 verse 12 to 13. Genesis 9 verse 12 to 13. Ifundeka kanje. uNkulunkulu wathi, "Lokhu kuluphawu lwesivumelwano engisenza phakathi kwami nani, nazo zonke izilwane eziphilayo ezinani, kuze kube sezizukulwaneni zaphakade. Ngizakumisa uthingo lwami emafwini, lube luphawu lwesivumelwano phakathi kwami nomhlaba." Adam and Eve had many children and grandchildren. One day, God looked at all the people on earth and saw that they were choosing sin. Every person's thoughts were evil, and God was sad that he made people. God decided to send a flood to destroy all the creatures on the earth and to clean up the world. God showed favor to a man named Noah. Noah was a righteous man. He followed God. God warned Noah about the flood. He told Noah to make an ark to save himself, his family, and all kinds of animals. God told Noah exactly how to make the ark. God said that he would make an agreement or covenant with Noah and his family. Noah did everything that God commanded. When the ark was finished, God told Noah to go inside. Noah went inside with his family and the animals, and God shut the door. Rain came for 40 days and 40 nights, and water rose from the ground.
Noah was 600 years old when this happened. Now the ark floated on top of the water. The water rose higher and higher until all of the mountains were covered. Every living thing on earth died. Only Noah and those with him survived. Finally, the rain stopped and the water started to go down. Noah waited inside the ark until the ground was dry. Then God told Noah to bring all the people and animals out of the ark. So Noah did. Noah built an altar and gave an offering to the Lord. God promised Noah that he would never completely flood the earth again. God told Noah and his family to spread out over the earth and fill it with people. God placed a rainbow in the sky as a special sign of the covenant he made with Noah. Every time Noah and his family saw the rainbow, they would know God remembered the promise he made with all the living creatures on earth. God rescued Noah and his family from the flood. The story of Noah points ahead to a greater rescue. God's Son, Jesus, the only perfectly righteous one, came to take the punishment for our sin. By trusting in him, we are saved from the punishment our sin deserves. Sanibonani emakhaya, ngiyathemba ukuthi sonke siyaphila. Sisa-right, imindeni yethu iphephile, nawo wonke umuntu esimthandayo usa-safe futhi basa-right. So before siqale ngabiza nje usisi wakho omdala, ubiza usisi wakho omncane, zonke nje iy'ngane zakini nihlale phansi nilalele nonke intshumayelo yanamhlanje noma indaba yanamhlanje. So futhi before siqale ngicela ukuthi sikhuleke. Baba egameni likaJesu, we thank you Father for the gift of life. Siyabonga Baba ukuthi uNkulunkulu phezulu kwempilo zethu. Siyabonga Baba ukuthi nangalesikhathi uyavula inhliziyo zethu, uyawavula amadlebe wethu ukuthi sizwe futhi siqonde izwi lakho. Amen. So indaba namhlanje itholakala kuGenesis chapter 6 ukuya kuchapter 9. Ungacela nje umuntu omdala, ucela usisi wakho, ubhuti wakho, nomama wakho akufundele yona. So yeah, ukuthi akufundele yona uqala kuGenesis chapter 6 ukuya kuchapter 9. Indaba yanamhlanje itholakala, so indaba yanamhlanje ingoNoah. uNoah kwakuyindoda emsabayo futhi emhloniphayo uNkulunkulu, emlalelayo uNkulunkulu. So kulamaviki adlulile besifunda ngokuthi ubani uNkulunkulu, futhi I think nale ndaba iyamchaza kakhulu ukuthi uNkulunkulu ubani phezulu kwempilo zethu. Indaba kaNoah yaqala ngokuthi uNkulunkulu abone ukuthi emhlabeni abantwana bakhe babese bengasayilandeli intando yakhe, bengakwenzi lokhu uNkulunkulu ayekuthanda, bangakwenzi lokhu uNkulunkulu ayabatshela ukuthi bakwenze. So kodwa uNkulunkulu wabona indoda eyodwa eyayimlalela futhi eyayimhlonipha, wabona ukuthi iyona yodwa kubo bonke labantu abakhona emlalelayo futhi emhloniphayo. So uNkulunkulu wabona ukuthi ingcono ngisule konke engingakudala emhlabeni ngemvula, ngizoletha imvula enamandla eningi ezobulala abantu nezilwane, izitshalo nakho konke nje. Kodwa watshela uNoah ukuthi Noah, ngicela uthathe umndeni wakho. uNoah wayenamadodana amathathu, wamtshela ukuthi Noah, thatha amadodana wakho namakhosikazi wawo ningene emkhumbi. Wamtshela ukuthi akhe umkhumbi ngaphambi kokuthi amtshela ukuthi athathe umndeni wakhe. Wamtshela ukuthi akhe umkhumbi omkhulu ozokwanela konke uNkulunkulu ayezomlayeza kona. So uNoah wawakha umkhumbi omkhulu onesikhala ovaleke kuyo yonke indawo
ozovaleka kuyo yonke indawo khona amanzi angazungena emkhumbini. So uNoah wakhe umkhumbi wawuqeda. uNkulunkulu wamtshela ukuthi athathe izilwane, all kinds of izilwane. So uNoah wathatha izilwane ezinkulu, ezincane, ezistrong, ezingekho strong, ezisheshayo, ezislow, ezihlakaniphile, engahlakaniphile, ezindizayo, ezihamba emhlabeni. Yonke inhlobo yesilwane uthathe inhlobo yesilisa nowesifazane wezilwane. Khona after imvula uNkulunkulu ayezoyiletha emhlabeni zizokwazi futhi ukuthi zizalane, ziproduce futhi ezinye futhi izilwane. So uNoah wakwenza konke uNkulunkulu ayemlayeze ukuthi akwenze, futhi wakha umkhumbi, kwavaleka, kwakungekho isikhala esizongena amanzi. After 7 days uNkulunkulu waletha imvula eyayinamandla ngale ndlela ukuthi amanzi ayemaningi, amanzi emboza iy'ntaba, emboza iy'hlahla. Imkhumbi wawufloata nje phezu kwamanzi. Umkhumbi wakaNoah nomndeni wakhe wawufloata nje phezu kwamanzi, bephephile, bevikelekile. So imvula yakhona yalasta 40 days. So yacabanga ukuthi nanivalelekile kulo mkhumbi for iy'nsuku eziwu-40. Kuyanetha, imvula enamandla, imvula engayeki for iy'nsuku eziwu-40. Kwakumele bafake ukudla emkhumbini, ukudla okuzokubanela ukuthi badle iy'nsuku eziwu-40 or even more. So uNoah wamlalela uNkulunkulu, wakwenza konke uNkulunkulu ayethe akwenze. So imvula yalasta 40 days and 40 nights. So uNkulunkulu after 40 days wayimisa imvula, wabona ukuthi sekwanele, imvula yama. So yalibe liyehla, iy'nsuku ihamba, imvula iyehla, amanzi ayancipha. So uNoah wathumela inyoni ukuthi iyobheka ukuthi amanzi asekhona yini. Inyoni iphume ewindini, ihambe ibuye. Yahamba oqala yabuya, shuthi uNoah wabona lapho ukuthi okay, amanzi bebesakhona ngoba inyoni ibuyile, ibingenayo indawo yokuhlala emhlabeni. So after esinye isikhathi, after some time futhi uNoah wayithumela futhi inyoni ukuthi iyobheka ukuthi sekomile yini emhlabeni. Inyoni yahamba yangabuya. So uNoah wabona ukuthi okay, kushuthi sekomile ngoba inyoni ayibuyanga, kushuthi kwazile ukuhlala emhlabeni sekomile. So uGenesis 9, chapter 9, uverse 12 ukuya ku13 ufundeka kanje. uNkulunkulu wathi, lokhu kuluphawu lwesivumelwano engisenza phakathi kwami nani nazo zonke izilwane eziphilayo ezinani, ukuze kube sesizukulwaneni zaphakade. Ngizokumisa uthingo lwami emafini lube luphawu lwesivumelwano phakathi kwami nomhlaba. So uNkulunkulu wakhuluma noNoah, emtshela ukuthi emtshela about i-promise akazoyenza phakathi kwakhe nomhlaba, ukuthi akaphinde ebhubhisa abantwana bakhe, akaphinde ebhubhisa umhlaba ngemvula. So unokubona futhi mekunethile ukuthi kuba ne-rainbow esibhakabhakeni. So lokho kuyasichazela ukuthi uNkulunkulu uyayikhumbula ipromise yakhe ayenza kuNoah ukuthi akaphinde ebhubhisa umhlaba wakhe noma abhubhisa abantwana bakhe ngemvula. So indaba namhlanje yasifundisa nje ukuthi uNkulunkulu uzosilinda sonke ngoba wakwazi ukulinda izilwane ezisheshayo, izilwane ezihlakaniphile, izilwane yabo ezistrong, izilwane ezinkulu, ukuthi zonke zikwazi ukungena emkhumbini. So uyacabanga nje kwakukhona izilwane ezidla ezinye izilwane kulowo mkhumbi, kwakukhona izilwane ezidla izitshalo,
kwakhona iy'lwane eziyingozi njengenyoka ezinopoison, kwakhona iy'lwane ezingenabo ubungozi, kwakhona iy'lwane ezincane ey'nkulu, iy'lwane ey'ndizayo, yonke inhlobo yesilwane yayikhona kulowo mkhumbi. So kuyachaza ukuthi uNkulunkulu ngempela uyinkosi nomdali wethu, ngoba uyena yedwa okwazile ukuthi iy'lwane zonke zihlale emkhumbini, kungabi nesisodwa isilwane esidla esinye isilwane, kungabi nesisodwa esilimalayo, kungabi nesisodwa noma kungabi nenkinga eyenzekalayo emndenini kaNoah kuNoah namadodana akhe. Bahlala nazo iy'lwane emkhumbini. Cabanga nje usuhleli nebhubesi emkhumbini for iy'nsuku eziwu-40, awukwazi ukuphuma, awukwazi ukulibaleka, uyalibona nje nalihleli lana, awukwazi kwenza lutho. Kodwa ngoba uNkulunkulu onguNkulunkulu, wayeUNkulunkulu phezu kwey'mpilo zabo, wakwazi ukuthi abavikele for iy'nsuku eziwu-40 until imvula iziphele. So nendaba namhlanje nje yasifundisa ukuthi uNkulunkulu phezu kwey'mpilo zethu, umvikelo wey'mpilo zethu. Mekethi into uyayenza akajiki, isethembiso sakhe futhi asijiki, ngoba namhlanje mungathi kuyanetha namhlanje ungabona i-rainbow ivela as uphawu uNkulunkulu leli wayekhuluma ngalo. So siyabonga ukuthi nikwazile ukulalela indaba yanamhlanje. Ungacela futhi umuntu omdala akufundele yonke from chapter 6 ukuya ku-9, uGenesis chapter 6 ukuya ku-9. Sathemba futhi ukuthi nifundele ukukhulu ngendaba yanamhlanje futhi ni-enjoyile, futhi sobonana futhi next week. Bye. It's quiz time. Let's see how much you can remember from the lesson. So mungabuzwa nje wena ukuthi ubani uNkulunkulu ungathini, cabangi nje kancane ukuthi ungamphendula uthini umuntu mengakubuza ukuthi ubani uNkulunkulu. So i-answer enginayo ukuthi uNkulunkulu ungumdali nenkosi yethu. uNkulunkulu ungumdali, uyinkosi yethu futhi. So And it's time to add another little animal to our collection. And remember that if you don't have the exact same things as in the video, you can be creative by coloring in blank paper the color that you need, using scissors to cut things to the shape you need, and finding other things that might help you. That was an action-packed time. Remember, Jesus cares and wants to carry the burdens that make you feel worried, sad, or heavy. We should try and make prayer a part of our morning routine, just like brushing your teeth. Have an amazing week
and see you at our Zoom Connects.